Siyabingelela amantombazane onke egameni likaJesu Kristu Nkosi yethu, amen. NgingumamZulu njengoba ningazi ukuthi nguma wenu. Ngine message nje yamantombazane enhlizweni yami, especially namhlanje kuyinkonzo ngolesithathu. Siyazi siyahlangana njalo ngolesithathu sizocebisana ukuthi kufanele siphile kanjani impilo lena uNkulunkulu afuna siphile emhlabeni singabazalwane, amen. Nginalesi sihloko nje bazalwane bami, zingane zami, esithi na lift up yourself upon the standard of this world, amen. Sivukile enhlizweni yami lesi sihloko ezisibuka ukuthi kwenzakalana emhlabeni, izinto zi-upside down, senza izinto esingajwayele, kwenzeka nezinto ezingajwayelekile emhlabeni esihleli kuwo, amen. Ukuthi amantombazane, let us focus ekutheni sisiphakamise istandard sethu, singalingani namantombazane aphila emhlabeni, amen. As a girl, your strength is proved by your challenges. Ngeke siwabona amandla onawo, futhi ngeke sikubone ukholo onakho uma wena ungazukuchallenge endleleni. Futhi ukuchallenge it's life, ukuze kuprove ukuthi uJesu umthole kanjani empilweni yakho, amen. Sometimes uyintombazane, izinto ezikufikelayo endleleni esizibeka njengama challenges, you feel powerless. Ukhona ekhaya uzibona ukuthi wena ayikho into oyiyo ngoba awukwazi ukuprovide izidingo okufanele ube yasiprovider as a member of the family, amen. Okwesibili, enye into ekwenza ube nama challenge endleleni uyintombazane, sometimes uvele nje ube ne confusion ekufikelayo empilweni yakho. Singeke sibali izinto ezenziwe kodwa nje sometimes vele nje ube ne confusion, ube confused, amen. Okwesithathu, enye into ehlasela amantombazane sibeka nje ukuthi ama challenges, uvele nje ube ne loneliness eyisimanga ongayazi. Bekhona abantu endlini kodwa nje una phakathi emoyeni wakho uvele uzizwe ulonely ngendlela ongayazi. Abanye phakathi kwethu singamantombazane abanabazali, futhi abanabo nodadewabo, abanabo nabangani bakho awunabo sebakubalekela ngenxa wena usuphila impilo yokuthi wena usungcwele, amen. So uSathane uzokuhlasela ukuthi nje wena vela kwenze ube ne loneliness endlini, amen. Siyasheshisa ngenxa yesikhathi bazalwane. Okwesine, enye into evamise ukuhlasela kakhulu amantombazane ilento okuthiwa i-stressed. Uvela ube stressed ngendlela ongayazi, kuma zingasolveki zonke izinto ofunde ngabe ziyasolve, ube ungabi nayo isolution, yabona. So lokho kuze kudala ukuthi wena uzube ne stress, amen. Okugcina esingakubalula as challenges, manje ama-challenge esikubaluleke nje lawa namhlanje awu5, ukuthi wena uyintombazana uvele ube unstable, ungazi ukuthi kena ukuhlala kwami kambe la ekhaya kuyangisiza, ukuhlala kwami enkosini kambe kuyangisiza. Uvele nje ube yinto nje ongazazi, ungapositioneki kahle ukuthi wena ngingumzalwane, ngisindisiwe, kufanele ngihlale la ekhaya, ngiphile impilo right, ngihlale kuleli bandla, amen. So uNkulunkulu ke into akayivezayo kithina as amantombazane ukuze sikwazi ukuthi kena sithi overcome impilo ephilo amantombazane, si uplift istandard, siphile impilo ekwi higher level. Into ezokusiza to overcome all these challenges esizibalile manje, go back to your origin as intombazane. Look at your identity as a child of God, usindisiwe, umntwana kaNkulunkulu. When we go to Isaiah 51 lapha no verse 1 nje wakhona, siwafunda amavesi amaningi, kodwa kuna invitation eyenza uNkulunkulu uya invite kumantombazana. Uthi ke nabhekani kulo idwala eniqhezulwe kulona, because thina singamantombazane asivelanga yisayivelela, kodwa nje uNkulunkulu uveza nje la eBhayibhelini ukuthi thina siqhezulwe edwaleni ukuze sibe khona la enkonzweni, singamadwalana amancane aqhezulwe edwaleni elingubani, elinguJesu, amen. Uthi ke nabhekani futhi nakuyo imibhobo eniqheshulwe kuyona. Kusho ukuthi thina nje singamantombazane sithathwe kuJesu. There is a song olithola lapha ku enkonzo maculo nokudumisa number 67 elithi yena wahazulwa ngenxa yami, amen. So thina ke singabazalwane, singawantombazane, sithathwe kuJesu. uJesu waba namanxeba ngenxa ukuthi kena bekukhishwa thina singamantombazane, amen. So uyintombazane, you are not just a girl but wena uyiquality phambi kaNkulunkulu. Uthi lapha ku Psalms 144 verse 12, wena njengendodakazi yebandla, you have been made as a pillar which was
curved emadwaleni, wakhevwa enkwalini, wakhishwa enkwalini, wazo adona ipalace kaNkulunkulu. Amen. Shuthi uma uyintombazane awuvelanga nje wathathwa emgwaqeni, kodwa uNkulunkulu uyisebenzile impilo yakho, wakushapela wena ukuthi wena ube iphila endlini kaNkulunkulu. So we must recognize, si observe into uNkulunkulu akayenzile kithina singabantwana bakhe. Amen. Hallelujah. Know yourself. Yazi umsebenzi uNkulunkulu akawenzile empilweni ukuze ube umntwana kaNkulunkulu usindiswe. uNkulunkulu ukukhiphe, wakukhipha kuye, wakukhiphela ukuthi wena uzoba iblessing, uzoba indodakazi yebandla, uzoba iphila endlini kaNkulunkulu. So as from now, after this message, know yourself, know who you are, change your mindset, lift up standard, lift up yourself upon the standard of this world. You are not just an ordinary girl, but wena uqhezulwe edwaleni ukuze uzoba part of a foundation yendlu kaNkulunkulu. Amen. uJesu wahazula ngenxa yakho. uJesu uthi yena uyiliwa laphakade, nawe uphuma khona kulelo dwala elinguJesu ukuze wena uzoba iphila phakathi endlini kaNkulunkulu. So mantombazane sesihlukana, inkonzo sivalwa, but know yourself ukuthi ungubani, change imindset yakho, look edwaleni uNkulunkulu akaqhephule kulona ukuze ube iblessing ebandleni nakuNkulunkulu. uNkulunkulu asibusise sonke. Amen.